Everyone, welcome back to Sunny Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Ayibakithi ilokhu ingene njalo ke imiyalezo enduduzo emndenini kaMama uZanele Mbokazi Khambule. Lana guys bewabaculi begospel abanikele khona uKhosini FM beyobhonga ke nje emswanini bafike bahlabelela ke bakithi bekhumbula ke amagalelo kaMama ke uZanele Mbokazi impilweni zabo njengoba iningi lazithola lezi zinto kuma Crown Gospel Awards. Ngeke ngezwe ke nomama ke uthobekile ethi ngabe akaziwa ngendlela ke aziwa ngayo uma ngabe kwangasiye uMama uZanele Mbokazi owambeka ke ebalazweni nowavumela ukuthi ke umculo wetende ubuye nawo uzohlomula ke njengabanye ke abaculi begospel. Baningi ke abaculi abahlomulile laphana ke kuma Crown Gospel Awards nabahlomulile nje empilweni kaMama ke uZanele Mbokazi, uDumi Kokstadi, oAndile kaMajola, uThina Zungu, bonke nje bakhala ke isililo esifanayo. Cha yabona guys, I don't want to lie, isifo secancer noma ke somdlavuza seyingozi ngempela. Mama ke uZanele somkhumbula kakhulu ngezwi lakhe limnandi. Sibonge nje nakuKhozi ukuthi ke bambuyisa ke kanti usezovalelisa ke kuba laleli bakhe ke basishilo. Umndeni ke uthembisile to update umphakathi ngamalungiselelo ke omncwabo kanye ke nenkonzo ke yesikhumbuzo. Just write on the comment section ukuthi ke wena uMama uZanele Mbokazi uzomkhumbula ngani. Bye.